Sanibonani nonke. Namhlanje la ngimi nosisi omunye kade ehamba nobamakoti bosuku lanamhlanje nayizolo kade kumgqibelo. Namhlanje ngimi nobani sisi? Lona uLuthando wakaMkhize, intombi yaseMbo Mangunisa. Usuka phi Luthando? Luthando usuka endaweni ngaphansi kwey'ntombi zakwaMpumuza endaweni yaseCaluza eHewood ngokuhlala. ULuthando ubekwa yini la kaMkhizwane ezweni lenkosi uShangase ngoba phela kaMpumuza kukude nala kaMkhizwane. Into engibekela namhlanje kaMkhizwane ukuthi ngizophelezela induna yethu uSisiphiwe ukaMajola esezogana eganela kaShangase. Uthini okwakho ukululeka intsha yamanje ngokuhle kade kwenzeka izolo nenamhlanje? Engingakusho kwintsha yamanje ukuthi ba babekezele, kuyahlaleka izintombi njengoba uSisiphiwe enzile induna yethu. Usitshengisile ukuthi uyakwazi ukuhlala njengentombi kuze afike kule minyaka le asekuyona njengamanje without ama complications. Ngixolisa ukufaka isiNgisi, kodwa usifundisile ukuthi kuyahlaleka nje njengentombi, indlela yomntombi iyahambeka yize inzima, kodwa iyahambeka. Ngokwakho ke sisi ke, ngoba phela naye ngicabanga ukuthi uSisiphiwe udlulile la khona njengamanje. Njengoba phela insizwa kade ihlangene izolo zisuka kuzona zonke izindawo, ngeke kuba zikho insizwa eseke zafika kuwena. Nawe engicabanga ukuthi unaso isifiso sokuthi ngelinye lamalanga nawe ube uhlangane ngawe. Uyaye wenze njani ke uma ngabe amabhungu ekuhlasela? Ngoba phela asuke ekuhlasela. Khona asuke eze ngobuhle, khona asuke eze ngobubi. Ngokwakho ke wena uyaye wenze njani? Akukho nje okunye ngaphandle ngibatshela ukuthi ngisamncane mina, Nkosi yami. Usamncane. Ngisamncane nje bakithi. Well, okwenzeke kuSisiphiwe into enhle kakhulu, siyayincoma. Kodwa for umuntu osekhulile, hayi abantu abancane njengathi, so engingasho ukuthi umuntu uma ukuthi unothando ngempela uzobekezela nje ngize ngikhule, akukho okunye. Siyabonga kakhulu. Kodwa phela amehlo ngeke ngisho ngithi ayabukelana. Nawe kukhona la ukubukwe khona ulingeke. Akwenzeki lokho. Njengoba phela le mpilo uyiphatha kahle. Angifuni nje ukuqamba amanga. Yabo nje amanga angifuni ukuqamba. Ihlo liyaliyisela kakhulu. So kulingeka siyalingeka, kodwa ukuyilawula siyakwazi ukuyilawula. Hayi, alright, kuyinto enhle le engikuzwayo. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ngathi ungaba nosuku oluhle. Ngiyabonga.